Bingelele bantu benkosi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. On this beautiful day siyambonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile bafowethu, wasigcinela lolu suku, wasigcinela le season, wasigcinela lesikhathi, wasigcinela izinto ezithile ngoba kunenjongo uNkulunkulu enza ukuthi agcine wena nami futhi angigcine. And our duty, our assignment, i-task yethu ukuthi let us run after what God has kept us for. Ake sigijime sikubheke sikufune lokhu uNkulunkulu asinisele kona. Ngaphandle kokumosha isikhathi bafowethu, ake sivuleni izwi lenkosi laphana ke kwabaseKolose, Colossians chapter number 3. Sizofunda uverse 1. Kahle kahle uye bengizogxila kuye kodwa I can feel in my spirit ukuthi sizogcina laphana kuverse number 3. Kufundeka kanjena ke egameni lenkosi. Ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu, ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu, ninganaki okusemhlabeni. Ayi bafowethu, ngokuba nafa. Ngamanye amazwi, when you received Christ you died. Nafa, ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Ayi inkosi ke busisa ukufundwa kwezwilayo egameni lika Jesu. Amen. Lithi izwi kaNkulunkulu bafowethu, uma navuswa kanye noKristu, ngamanye amazwi uma samukela uJesu we die. Siyafa in our sins, siyafa in our old life, siyafa in our old lifestyle, siyaphuma ekuzazini kwethu, siyaphuma kwi-pride yethu. We are no longer living on our own. iBhayibheli lithi kanjalo uma umuntu ekuKristu uba ke seba isidalwa esisha, bese kuthi okwaqala kuyadlula, zonke izinto ziyadlula, izinto ezindala ziyadlula. Ngamanye amazwi i-behavior yakhe, indlela abecabanga ngayo nendlela abebuka ngayo iyashintsha, because now this person is now in Christ. Now that we have received Christ, uthi uNkulunkulu nakano kwaphezulu uma navuswa kanye noKristu. Ngamanye amazwi uma niyazi le ndaba, nazi ukuthi uJesu uma evuka, evukela ukuphileni okuphakade, emva kokufela izono zethu savuka kanye naye. Usethi uNkulunkulu uma ke navuswa kanye noKristu, funani izinto zaphezulu. Ayi bafowethu, funani imicabango yenu makube izinto zaphezulu. Asibona abantu baphansi, akusibona abantu bokubukelwa phansi, kodwa singabantu abahlezi esihlalweni sikaNkulunkulu, sihlezi kanye noKristu. Sithi sihamba sila emhlabeni sinyathela, abantu besibona sinyathela njengabo, abantu besibona sicabanga njengabo, abantu babona ngathi izinto esizenzayo sizenza njengabo. Kodwa namhlanje ufuna ukuzoqinisekisa ukuthi no, sifanele ukunaka kwaphezulu. Impilo yethu is at a certain level of God. Impilo yethu ifuneka ilapha phezulu. Isizathu saloko ukuthi savuswa kanye noKristu, ngakho ke asinako kwaphezulu. Lisho njalo izwi lenkosi bafethu namhlanje lithi noma nikulungile noma ngabonakala ngathi izinto azihambi kahle, hayi usukunaka izinto ezingahambi kahle wena man, kodwa bheka lokhu kwaphezulu. Ngamanye amazwi, set your mind on the promises of God. Set your minds on what God has said in His word. Set your minds on prayer. Set your minds on gathering together. Set your minds on truth. Set your minds on passionate about the things of God. Set your minds on everything that God has said in your word concerning your life. Thatha ingqondo yakho nenhliziyo yakho, thatha imicabango yakho uyibeke la uNkulunkulu afuna ukuthi ube khona. Usuke uzibukela phansi, because God does not see you that way. uNkulunkulu akakubuki kanjalo, kodwa uthi uma wavuswa kanye naye, cabanga ngobukhulu bukaNkulunkulu. Cabanga about what God can do about your life. Forget about what you cannot do, but think about what God can do with what you cannot do. Usacabanga ngezinto ongakwazi ukuzenza, kodwa cabanga ngezinto uNkulunkulu akwazi ukuzenza, ngezinto ongakwazi ukuzenza. uNkulunkulu uthi asisho namhlanje bafowethu ukuthi uma navuswa kanye noKristu, funani izinto zaphezulu, ngokuba nafa nina. Ebehlupha umzalwane ohamba engazazi ukuthi wafa empilweni endala, because indlela yakhe nemicabango yakhe, i-behavior yakhe isakhombisa ukuthi akaziqonda ukuthi ubani. For the fact that you are now in Christ, lithi izwi kaNkulunkulu no, ukuphila kwenu kufihliwe, sibonakala in the open, but the truth about us is that we are hidden. Sifihliwe kanye noKristu, sikuNkulunkulu bafowethu, sikhuluma sikuNkulunkulu, sithandaza sikuNkulunkulu, sivuka sikuNkulunkulu, sinyathela sikuNkulunkulu, ngokuba ukuphila kwethu kufihliwe. Kodwa uma navuswa, ngamanye amazwi, do you realize and recognize ukuthi you were raised with Christ? So set your minds, set your hearts, set your thoughts on things above, izinto zaphezulu, izinto ezipheleleyo. Nkosi busisa ukufundwa kwezwi la uNkulunkulu anibusise bazalwane. Let us set our minds and our thoughts on things above. uNkulunkulu sifuna silapha phezulu. Things may not go the way you want them to, but let me tell you something.
You are beyond that. Imicabango yakho makube imicabango kaNkulunkulu. iBhayibheli lithi mawubeka lo mqondo wawukhona kuKristu Jesu. Ngama yamazwi ithi into bafowethu sisathandaza namhlanje kuseni awuphumela lento ethi I want to see the godly way of living. I want to see the godly way of thinking. Ngifuna ukubona izinto zikaNkulunkulu zenzeka in my life. uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. Set your minds and hearts above. Amen.